Oh haleluya, sohlabelela sithokoze. Amen, haleluya, ufanelwe ubukhosi. Owanqoba asivela. Haleluya, oh haleluya, sohlabelela sithokoze. Amen, ufanele, ufanele ubukhosi. Owanqoba sifela. Oh hallelujah, oh hallelujah, sohlabelela sithokoze. Hallelujah, Jesu ufanele ubukhosi, ngoba yena unqobile wasifela. Jesu ufanele, Jesu ufanele. Ngoba wasifela. Siyabonga nasekuseni, Nkosi yethu, wena owanqoba wasifela. Nathi namhlanje singabanqobi ngoba sikholwa ngilo owanqobayo. We thank you. Sosivulele indlela, sosenzele indlela. Ngempela wena uyindlela neqiniso nokuphila, ukuba akekho ongaya kubaba ngaphandle kwakho. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, Jesus. Kumnandi ukuba lana. It is nice to be here. Hallelujah. Bangcwele, we thank God for such a wonderful day to come together and praise the Lord. Hallelujah. It is an honor, it is a privilege. We are blessed. Amen. Thank you, Jesus. We are so blessed. Baningi abalangazelelako ithuba lokuhlanganyela. Abanye bethu mhlambe it will be a wake up call until ube sesibhedlela, uhlale mhlambe inyanga. Ukhona uzobona ukuthi hey, ngaze ngawomela ukuya ebandleni. Oh yes. Khona ngathi kuyavuka ukuthi hey, kahle kahle lento yami yokuya Sunday enkonzweni becanga ukuthi ngiyaya nje, kanti kuphila kwami. Ngicabanga ukuthi ngiyaya nje, kanti ngimthombeni wokuphila. Lento ikuphila kwami, kuhlanganyela nabantwana bakaNkulunkulu, sibe ndawonye. How blessed and how pleasant it is for the brethren to dwell together in unity. Hey, kuyisibusiso bangcwele. Uzowahuba uDavid bathi kuhle kangakanani ukuthi abangcwele bahlale bonke babe munye ebukhoneni bukaNkulunkulu. Amen. Uthi kunjengamafutha ehla esilevini ekhanda lika-Aaron nasesilevini ayela nasemphethweni. Amafutha ayehla, ehliswa yini amafutha? Abangcwele bahlangene. Uqobo lehla ngoba kunabantu abahlangene. Angazi bangcwele neyizwe lento imfihlakalo yokuthi masihlangane kunoqobo olunye uNkulunkulu alehlisayo, kunamandla amanye ehla ngenxa yokuthi abangcwele benzeni? Bahlangene. And uma ugqobo lehla, ugqobo yilento that breaks the yokes, the anointing that breaks the yokes. Kunazinye ibopho angeke ziphuke until uhlanganyela nabangcwele. Amen. Ngizama ukuthini? Ngizama ukuthi ayikho lula le nto yenzeni namhlanje, ukuvuka kwakho kuza la emitheni engaka, mara nginale nto ukuthi kunamafutha ehlayo, kunogqobo olwehlwayo, kuneyibopho eziphulwayo ngenxa yokuthi uhlanganyele nabangcwele. May it be your testimony in the name of Jesus. May you experience it. Mawufika ekhaya uthole zonke izibopho ziphukile egameni lika Jesu. I'm saying in the name of Jesus. Hallelujah. Kuyilanga labo baba, eleli langa likophophula ngenxa ye reputation yabethu yebesilisa. Our reputation, babumlotsho, is not good outside there. And nangakuthiwa i-Mother's Day, uza kubona umnyakazo bakhona, mara akube i-Father's Day, abantu ngakufanele baphushwe ukuthi baqele ukuthi nathi ilanga lethu. Happy Father's Day. But angiblame bantwana nje, njengoba ngisho ngithi i-reputation yabo baba yikho good outside there. Most of us as fathers, we are abusive. We are not good role models to our children. Hence kuba difficult to celebrate. And nalaba abayingcosana abobaba ba-right, unfortunately sebapendiwe ngale pende yalaba babhede, uyabona, bathethe nabo babafaka bathi hayi, same WhatsApp group, same WhatsApp group. Amen. Bayafona bonke amadoda, ayafana. Nikhona abangcwele? But ke ukuswabisa usathane, bobaba nikhona nasemini. Asizishweleni thina sithi happy Father's Day, happy Father's Day, happy Father's Day. Sizishwela thina baba, siyabonga sibobaba, sipha amandla. Amen, hallelujah, Jesus. Kancane nje, inkonzo yami namhlanje ayikho ku-Father's Day, but bengifuna ukushare kancane imfihlakalo encane. Today our message actually is expectations. Somebody say expectations. Expectations. Wonke umuntu empilweni unama expectations. I want to talk in that line, but before that, let's do this one lena yabo baba kancane, just an intro there, even though it's not my message. uJesu makaseGetsemane akhuleka, mayifunda la kuMark chapter 14 uverse 36, sifundele mama. Wathi, "Aba Baba, konke kungenzeka." UseGetsemane uyakhuleka. Wathi, "Aba Baba, konke kungenzeka kuwe. Ake ususe kimi lesi sitsha. Kepha kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena." Amen. UJesu, when he's praying, uaddressa uNkulunkulu, uthi "Abba Father", uthi "Abba Father". And hence is one of the things amaPharisees bebamlwisa zona, bebamlwisela zona uJesu, ukuthi who are you to address uNkulunkulu wethu, umbize ngobaba? Bathi you are trying to equalize yourself, uzama ukuzilinganisa noNkulunkulu, and who are you ukuba ubize uNkulunkulu uthi baba? Ngoba we know you, you are a son of Joseph the carpenter. Don't bring yourself, ungazoziphaphisa lana, uzozenza holier than thou. Siyakwazi wena umuntu njengathi. And here you are praying, and ekukhulekeni kwakho uzothi "Abba Father". Ngelinye lamalanga bayafika abafundi bakaJesu, bathi sifundise nathi ukukhuleka njengoba uJohane umbhabhadisi naye wawafundisa abafundi bakhe ukukhuleka. uJesu kuLuke 10 uthi uma nikhuleka nibothi "Baba wethu osezulwini". Jesus is giving us permission. uJesu. Usinikeza ilungelo lokuba nathi uNkulunkulu simbize ngobaba. Even though ukuya ngama-Pharisees ukubiza uNkulunkulu ngobaba, it is but a blasphemy. Akekho umuntu olungele ukubiza uNkulunkulu ngobaba. So basically they're trying to say, you don't qualify. Who are you? Nikhona abancane? Akekho umuntu oqualifyayo. Mara uJesu nakabafundisa umthandazo uthi, nami nginelungelo, ningambiza nani. Oh yes. Ngithi ungubaba. UJohn chapter 1 verse 12. Abaningi bamamukelayo wabanikeza igunya lokuba babizwe ngokuba bangabantwana bakaNkulunkulu. For as many as are those who have received him, he gave them the power to be called the sons of God. Awukwazi ukuthi ungabizwa ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu, bese lo muntu obakubiza ukuthi ungumntwana wakhe babuye futhi bakutshele ukuthi awuqualify ukumbiza ngobaba, ngoba the fact ukuthi uthi uJesu abaningi abamamukela kuJesu, licala ngokuthi le verse, "For he came to his own, but his own received him not." Weza kwebakhe, kepha ebakhe zange bamamukela. UJesu makaletha insindiso walethela amaJuda, kepha amaJuda zange bamamukela uJesu. Therefore uJesu uyaqhubeka uthi, ngakho-ke kepha abaningi abangamukelayo wabanikeza igunya lokuthi anisesebabantu nje bakaNkulunkulu, kepha manje niyapromothiwa kusukela ebantwini niba ngabantwana. Wonke umuntu kaNkulunkulu, but fanele uthole promotion, ungabi umuntu nje kaNkulunkulu. Mawamukela uJesu, usuka ebuntwini ube ngumntwana kaNkulunkulu. Mase umntwana kaNkulunkulu, bese unikeza igunya noma i-authority yokuthi nawe, njengoba yaseGetsemane akhala athi, "Abba Father, kuwe akukho kungenzeki, nengabe kuyenzeka awesuse lesi sitsha kumina." Ukhuluma naye njengobaba. There's a father and a son relationship lana. Ukhuluma nobaba, uyancengela, akamcommand, uyamcela. Nikhona abangcwele? So ngikuphi? Ngifuna ukuveza nali verse la. Mama, sifundele masinyana uGalatians. Galatians 4:6. Lokhu ningamadodana, uNkulunkulu uthumile umoya nendodana yakhe ezinhliziyweni zenu, omemeza ethi, "Abba, Baba." Yes. Now because you are no longer just the people of God, but now you are the sons and the daughters of God. UNkulunkulu uthumile ke umoya wakhe enhliziyweni zenu ukuze nani manje seniyakhala nithi, "Abba Father." Umoya ingcwele uyo sipha ilungelo, uyo osipha amandla ukuthi nathi sikwazi ukumbiza sithi, "Abba Father." Uthi ngakuba manje, ngokuba manje sengiyamadodana. Funda lokugcina ivesi la ku-Romans 8:15, mama. Ngokuba anamukeliswanga umoya wobugqila ukuba nibuye nesabe, kepha namukeliswe umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi, "Abba, Baba." Ehe, samukele umoya wobuntwana kuthi thina ebesingaqualify ukumbiza sithi, "Abba, Baba," ngenxa yalo moya esiwamukelisiwe nathi sesiyaqualify, siyaqualify. Ake asike lapha, ngikho lapha namhlanje, ngiyanibona futhi aniyamukeli. Asiye Acts chapter, bayingcosana abangizwile. Amen. Acts chapter 3 verse 1. Asingene endabeni yanamhlanje. But imfihlakalo enkulu lena yokuthi nawe ungumuntu uphiwe ilungelo ngumoya engcwele wokuthi ukhale kuNkulunkulu, crying, "Abba Father, Abba Baba." In case you are fatherless, but unoKristu, I want to say you do have a father, you are not fatherless. Ngokuba uNkulunkulu wethu, he is but a father to the fatherless. Unaye ubaba wena. uNkulunkulu baba ungubaba wakho. Na ungakhala kuye uthi Abba Father. Abba Father. Abba Father. Amen. Amen. Singene endabeni yanamhlanje ebendlula ke le bekudlulisa nje sigidinga ilanga labo baba. Ukuthi na uzwela ukuthi you are lost, you don't have a father. I want to say you do have a father. And you don't even have to ukuba umbone ngamehlo ka wenyama lo baba. Ngelinye lamalanga uPhilip kuJohn chapter 14 uthi kuJesu, show us the Father so that is sufficient us. Sitshengise ubaba ukuze sikwazi ukwaneliseka. Ngoba vele indaba yokungamazi ubaba wakho, umuntu onganababa akanelisekanga. Kuba ne missing link noma i missing puzzle empilweni yakhe. Uba nalesi sikhala ukuthi mina angimazi ubaba wami. NCTV nayo ibonile isikhundla sokuthi hey asenze show yokufuna kubaba balahlekile. Then abantu bathole abobaba babo ngoba ibuhlungu impilo yokuphila nesikhala sokungamazi ubaba wakho. Nikhona bangcwele. Amen. Manje uPhilip uthi kuJesu, ngiyakuzwa uyakhuluma all the time baba baba, but kanti ubani lo muntu okhuluma ngaye? Show us the Father so that is sufficient us. Ukuze sanelise siyazi ukuthi sinobaba mara simazi. uJesu uyamangala futhi uyamemeza uthi kuPeter, I mean kuPhilip, uthi Philip, I have been with you for so long. Namhlanje uzothi kimi singitshengisa ubaba. Uthi ke kuye, uthi obone mina, obone mina sekambonile ubaba, ngokuba mina nobaba simunye. Meaning uma ubone uKristu sombonile ubaba, uma wamkele uKristu somamkelile ngisho nobaba, ngoba indlela eya kubaba ihamba ngoKristu. So I want to say to you, when you have Jesus, you also have the Father in you. Masivaleke leso sikhala sikababa empilweni yakho in the name of Jesus. Masivaleke ngegama likaJesu. Masivaleke. We know sinabo baba benyameni baningi, abanye abasikhulisanga, basidisappointile, abanye bethu basilimazile. But I pray that may God heal you. May the Holy Spirit fill that vacuum in your heart. In the name of Jesus. Amen. Funda mama uActs chapter 3 verse. Qala ku verse 1 ugcine ku verse 6. Sesiyaqeda seku 11:30. Siyaqeda manje. UPetru noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka elesishiyagalolunye. Kwase kulethwa indoda ethile eyisishosha kwasesiswini sikanina, ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli othiwa Omuhle, ukuba acele ukwabela izipho kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abone uPetru noJohane beza kungena ethempelini, wacela ukwabelwa isipho. Kepha uPetru wamgqolozela kanye noJohane wathi, Sibheke. Wasebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo. Kodwa uPetru wathi, Isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, hamba. Amen. Siyabonga. May the Lord bless the reading of his word. In Jesus' name we pray. Verse 5 uthi, and he gave heed. Verse 4, and Peter fastening his eyes unto him with John said, Look on us. And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Hallelujah. Amen. Bathi kuye, bathi sibheke. Akusho nje ukuthi sibheke. Naye wase uyabheka. Ebhekeni kwakhe wabheka ngelihlo lokuthi I'm about to receive. Nikhona bangcwele. Ngithi wabheka ngelihlo elinjani? Lokuthi hey, I'm about to receive here. Ngoba lithi iBhayibheli he took heed unto them expecting to receive something. Because empilweni you will never receive until you start to develop the attitude of expecting. Sometimes we receive nothing because we expect nothing. Bakhona abangcwele ngazi ngezwa ekuseni. When you expect nothing, you receive nothing. But when you expect something, you receive something. Amen. So you need to check on your expectations. Noma ke indaba yama expectation ijule kakhulu, hence I'm trying to handle this subject. Ngoba abanye bethu namhlanje sihleli lapha phansi inhliziyo zethu zilimele. Because there are certain people ebesibheke ukuthi bazozenzela okuthize. And even namanje ebandleni njengoba uyingxenye yaleli bandla unama expectations. Unalento ukuthi ngoba uPastor Justice uyangazi bayangazi lapha eGo Space. I'm expecting 2 and 3 from them in case mhlambe for example nangabe ngiyashonelwa I'm expecting ukuthi abazalwane fanele bafike. Yeah, ama expectations by the way. Sonke sinawo ama expectation. Mawungena ku relationship, ungena ku relationship unani? Unama expectation, u expect something. Lo muntu lo ungena naye ku relationship naye ungene a expect something. Nawe on the other hand ungene kule relationship ngoba u expect something. Therefore, what does it mean? It means it's two people aba expected something from each other. Sebahlangene. And manje uma some of these expectations are not fulfilled, kuba chaos. Kuba khona ukugedla kwamazinyo. Angazi ngibone this other WhatsApp omunye umkhulu uthi yena wakhiphile amazinyo. Babuza ukuthi ukhiphele amazinyo athi ngizwile iBhayibheli lithi kuyoba khona ukugedla kwamazinyo. Ngifuna kungithole ngingasanawo mina. Hallelujah. Amen. Ngifuna ningithole ngingasanawo so nangabe sekuyagedla at least I'm safe. Yeah. Nginamazinyo. Amen. Hallelujah. Amen. So kunokugadla khona amazinyo nokukhala nabo konke. So all this thing they sweet iyashintsha manje iba sawa. Hallelujah. Uzwe umuntu athi nathi njani relationship sekusawa yazi. Ayisaphuzeki ayisaphileki. Amen. Ewusawa umshado wami, eyisawa impilo yami. Into beyi-sweet iqale kahle. Yaguquka. Yaba sawa. Ifike kanjani estagini sobusourness? It's because ama expectation athize ebekalindelwe in this relationship they are no longer fulfilled. Amen. Because enye yezinto zama expectation into esenza ukuthi sibe nama expectation ama promises. You see, if you know you're not gonna fulfill something, don't even think about promising it. Ungathembisi nangabe uyazazi ukuthi hayi wena usuye uthembekile. Amen. Ngoba isithembiso yiso esenza ube nani? Wangithembisa ukushada. Sekuyi 5 years. Wathi ngimuve naye in after 2 years nesesimuve in uzobuya ekhaya ayolobola. Ha kuze kwashaya 5 years akayanga ekhaya. And here am I ngibithile ngihleli nendoda engangishadanga. Sengize ngimzalele angazi kwaba yini. Yena ngihlala nabangani bami mangimlwela angithi boyfriend yami ngithi indoda yami indoda yami. But nesithi siyalandelela kunandoda yami next year. Ukhona amen. Ngayilweli into engaseyakho. Ngayilweli. Into iba ngeyakho ngoba there's a price which was paid. Uma kungana price yingakho nathi sithengwe ngenani eliphakemeko igazi likaJesu. uJesu kasai he has a right over our lives ngoba singebakhe ngoba wabhadala inani. So when I hear you are uba uchip chip chip. Mara mawulo indoda yami indoda yami. Hey akunana leliphathi elikhishiwe lapho. Akuyeke ukulwela izinto engasezakho. Angazi ngikhuluma nobani, but uNkulunkulu akusize igama lenkosi. So ama expectations, ngiyaqeda bangcwele, ama expectation alimaza umuntu. When they are not fulfilled, umuntu uyalimaza. So le ndoda efika la ibheka uPeter noJohane baya ngasesangweni lethempeli, lithi he was expecting to receive something from them. So ukuya ngezwi bangcwele, ama expectation, ngoba enye into, you will never receive anything emuntwini ongamthembile. Angazi khona umzwa ekuseni, azi ku difficult njalo ukureceive into emuntwini ongamthembile. Asithi kunomuntu omazi ukuthi uyakuzonda serious, jiki jiki, bathi nasi sipho sibuya kubani? Sibuya kusiphenge. Hawu, usiphenge, ngoba mina naye asiboni ilihlo linye. Nangu siphenge ungithengele isipho, noma uyasamukela le, but noma usivula nje, cha, lo ufuna ukungithakatha, angisivula. Angizoba ncane, ngithi kunzima ukwamukela i-something emntwini onjani ongamthembile. Uyayibamba lento, noma bathi ukuthengela ishirt, hey, angazi ulifaka ngekho kumajiki nakumase, wathi ngiyageza in case lona lihle, ngiyalithanda, mara libuya kusiphenge. Eyi, usiphenge ngiyamazi mina naye. Angazi namazi usiphenge ke, bakhona kaNdebele la bekhona abosiphenge nabo sipeperembe. Isipeperembe ngesikhethu, ngesiNdebele, igama elihle lena. Ngithi isipeperembe, ngithi umuhle. Usipeperembe umrazana omuhle, umrazana onejabo, uyisipeperembe. Nasikubiza ngesipeperembe sithi umuhle, mara ngiyazi alisawundi kamnandi, mara masile ekhaya kaNdebele sithi, hey, nangu usiphenge nosipeperembe. Nikhona bangcwele? Mara usiphenge lo, mina naye asizwani, nangoba kumthengile isipho. So kuba nzima ukwamukela bangcwele. Sengiyavala, I'm almost done. I'm trying ukuthi le nto le ngifuna ukuthi siyibambele na tomorrow. I won't preach it again anyway, ukuthi it's difficult to receive something from somebody you don't trust, egameni lenkosi, because meaning ngizama ukuthini, ngizama ukuthiwa la, ngizama ukuthi sometimes we receive ebantwini esibathembayo, and sometimes ebantwini esibathembayo bayasidisappointa. Sithi silindele okuthize kubona. Bengicabanga ukuthi uzongibhadalela i-school fees, but azange usibhadale. Bengicabanga ukuthi uzongibhadalela i-rent, but zange uyibhadale. It's because bengimthembile, kepha ungidisappointile. So sometimes ama-expectations wethu yiwo asiholela sizithole si-disappointed, ngoba sisuke sa-expecta ebantwini aba-wrong. Lithini-ke iBhayibheli? Lithi ukakekisiwe-ke umuntu obeka ithemba lakhe kuphi? Emntwini. So we are not supposed ukuba si-expect anything from any human being, ngoba vele abantu abathembakali, abantu bayadisappointana. Esuke sungumntwana kaNkulunkulu, wabeka ama-expectation wakho ebantwini, uvule umnyango wokulimala, uvule umnyango wokuba disappointed, ngoba there's no human being who can fulfill your expectations. So ekuseni uNkulunkulu uzama ukusikhuza, yekela ukuba nama-expectation ebantwini. In fact, uJeremiah nakakhuluma nabo 17 uzokukhuluma nangenhliziyo, uthe, "I expect nothing from my heart." Uthi inhliziyo ikhothakele, ngubani ongayazi? Ize ihlula nomnikazi. "For the heart is wicked, who can know it but God?" Inhliziyo phela nayo ithanda la ithanda khona. Uma ngani nawe so dom nje, uyathanda nawe, sibathi siyakhuza, hayi, ku wrong lapha, ya, inhliziyo ifuna leyo uyifunayo. Ingakho Proverbs nakabhala uthe umuntu uyisihula umuntu othemba inhliziyo yakhe. Amen. Uyisihula umuntu onjani? I think it's Proverbs 28. Uyisihula umuntu onjani othemba inhliziyo yakhe. Yazi ngimfila inhliziyo yakhe, I can feel it in my heart. Yazi manginaye nje, my heart just melts. Qhubeka nale nhliziyo yakho. Isound ezweni le isound kamnandi, isound so romantic indaba yenhliziyo. Mana mase sifika la ezweni likaNkulunkulu siyakuzwa ngenhliziyo. Ngoba inhliziyo nayo isidalwa, ayithenjwa. Any creation ayicreatewanga for ukuthenjwa. Ithemba the creator, not the creation. A heart is also part of the creation. You can't trust your heart, you can't trust your feelings, you can't trust anything about yourself. UPaulus uyaloba uthi don't have confidence in your flesh. Uthi nenyama yakho ungayithembi. Hayi, thina siyadata, asilalani, siyacabuzana phela, siyacabuza phela. Asenzi next, pastor. Thina siyazi vele ukuthi izwi alifuni ukuthi silalane singashadanga. We are only kissing only. Themba inyama. You are only kissing only. You are developing a feeling to trust inyama. USolomon kuProverbs uthi ngubani ongabeka amalahle esifubeni sakhe angashi? Ngubani ongabeka amalahle kuphi? Esifubeni sakhe, enzeni? Angashi. So lo kissing only, do you know ukuthi sobeke amalahle esifubeni? Lo kissing only, sobeke ini? And ke ungaqali kumlindo ungakho ready ukuhotel, ngoba manje kuzoshisa lapha. Usese-young, usesene-future, fanele uye university, fanele uqede, fanele kuningi okusakulinde wena, but ngencanyana yokuba uclever nokuthi wena wazi ngcono, ungazithola uzimoshele yonke i-future yakho. Angazi, inyanga yabantu abasha, I think it's important to say this. Ziqala ukubonakala njengezinto ezincane, bangcwele, ezi-entisayo, siyacabuza kuphela, but ukuqabuza kungaholela ku-HIV, ukuqabuza kungaholela ku-STD, ukuqabuza kungaholela ku-early pregnancy. All of a sudden you are pregnant, awazi nokuthi kwenzekalani ngawo. Abantu abasha mabathi amen. Yeah, can you imagine, at your age already you are HIV positive? Ngoba into uma uyitshontsha nokuba safe awuqabangi. Ngicela ukuphinda, into uma uyitshontsha nendaba zamakhondomu, nendaba nanani, hhayi, akusile umqabanga konke lokho. Abangcwele, ngivumeleni ngikhulumeni. Angisho uma singazikhulumi ebandleni lezi zinto, sifuna labantwana bazifundise ubani? So uPaul uthi don't even have confidence kuphi? In your flesh, because this flesh can disappoint you, this flesh can put you in trouble. Ungene ezintweni ungazi ukuthi ufike kanjani, bese future yakho yonke ishintshe direction, because all the decisions that you make today, they affect la uyakhona. Impilo yakho ngabe beyiyale ngesinqumo osithethe namhlanje, ingashintsha, ingasayi le, iye le. Kodwa beyihamba kahle impilo yakho, i-direction e-right, but ngenxa ye-one mistake, i-choice e-wrong yanamhlanje, direction beyaye shintsho yonke, iye le. Impilo beyiye ekuphileni, shintshe impilo iye emadlakadlakeni, iye endaweni lapho ungayifuni khona, ngenxa yesinqumonyana nje esisodwa. IBhayibheli lithini, bangcwele? Sizofunda nje ivesi ambalwanyana, sengiyavala. I'm left 10 to 12, yes. KuPsalms 65, okay, 62 verse 5, uthi uDavida la, Psalms 62 verse 5 uthi, "My soul, wait thou only upon God, for my expectation is from him." What? My soul waits upon God. Why my soul is waiting upon God? Because I'm expecting from God. I'm not expecting from people, but I'm expecting from who? From God. If there's something to expect empilweni yakho, you must learn to expect from God. Why? God never changes. Akaguquki uNkulunkulu, wethembekile uNkulunkulu, nguye izolo namhlanje naphakade, unguye onguye, uyathembakala. He is worth ukuthi wena expect everything from him empilweni yakho. Uthi Paul uDavid la uthi, My soul, wait thou only upon the Lord." Uthi mphefumulo wami, linda kuphela kuJehova. Ifune izulu mama, ngicabisa zwakala kahle. Ngalindela abanye abantu. Linda kuphela, wait thou only unto God, for my expectation is from him. Mphefumulo wami, zithulisele kuNkulunkulu kuphela, ngokuba ithemba lami livela kuye. Amen. Zithulisele kuJehova kuphela. Wait upon